Alright ngiyabingelele lami igama lami nguSiphiwe ngokaNtombela bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli cast cofoza usubscribe button ukuze uzothola iningi izinto esokupostela zona nesifakayo ezithinta impilo ephilwa abantu balapha eNingizimu Afrika mhlawumbe ke nabakwanye nakwabanye bakwezinye izizwe kodwa ke naphandle ngoba thina sibukwa abantu even ngisho bako Swaziland bako Zimbabwe kwabo Mozambique leko Lesotho bonke bayasibuka bafowethu ngisho phesha kwelandle New Zealand o UK bonke bayasibuka lawo bantu so bafowethu qinisekisa ukuthi uma usuyibukele le video bese ucofa subscribe button uzothola okuningi ungakwazi uexperience ngalokho esikuphosayo la enkundleni yokuxhumana kwazi ukuthi uexperience ukuthi hawu kanti emhlabeni kuphilwa kanjena mhlawumbe izinto ezikanjena ziyenza izinto ezikanjena ziyenzeka mhlawumbe kwanawe ke mhlawumbe nawe sesimeni mhlawumbe nawe ke lesi esizosilungisa njengamanje sisiqalayo njengamanje kodwa ungakwazi nawe uphumele esisombululweni ungazi mhlawumbe uzusibhalele uzofune nawe ukuthi mhlawumbe sizokusiza kodwa ngaphambi kokuthi siqale yonke into bafowethu sinominatiwe ichannel yethu nominatiwe laphana ke kuma SATMA Awards umuvota ke ubhala nje kulula kakhulu uthi 052 SATMA 19 kule number ethi 32436 khumbuleke ukuthi uSATMA ungama capital letter okusho ukuthi uyizinhlamvu ungongwaqa wonke lawo magama lawa ngongwaqa so mfowethu ungasilahlekiseli ngempela ngevoti suvotile uthola ivoti lakho ngelisabala ngobhala ama small letters so qinisekisa ukuthi ngempela bhala ama capital letters so mbayilo sisike la ngoba ngisho nje bafowethu ukuthi ke baningi abantu abasibhalelayo la uthola ukuthi abanye akufinyeleleke kubona noma akwenzeki bafowethu ngesimo sokuthi baningi abantu abasifonela abasibhalelayo befuna usizo ngaso sonke isikhathi so nakwena sofika masethi linda sofika ngiyazi ukuthi abanye abantu thola ukuthi aba understand bafuna ukuthi uma esefonile manje into yabilunge manje isibhizi kakhulu bafethu iningi kakhulu inkinga zabantu esibhizi nabo uma ungasubheke nje iningi ama episode adlule mhlawumbe uthi amanye abuke abantu abo 300 something lawo bantu aba 300 something ungathothi inqwaba kakhulu abantu abanenkinga lapho ungathothi 100 wabantu noma 200 wabantu bayasixina ngama calls so mfowethu linda yalindwa ninjani siyaphila bhuti njani siyaphila siswami uba nokobani igama lami nguHlengi wambu Nambi yebo ngihlala khona nje koNdwede yebo ngineminyaka u35 yeah ngumuntu osifazane nje usebenza kahle futhi usemncane nezingane nginomndeni nje nomuntu futhi engiphila naye yeah ngesikhathi umyena mesasebenza nje kwakuhle ekhaya ku right ikhamba kahle wenze ukuhle okufanelile ukuthi wahamba vele ekhaya wangilobola kwajabula kakhulu ngisho nabazali kodwa kwahamba bhuti isimo saxeka ngakumyeni wami ukuthi waphela umsebenzi kwaqhubeka mina ekhaya ngasebenza ngabamba ke nami kufanele ngibe umuntu osifazane ngiphinde ngibe umuntu wesilisa kanakela umndeni wami kanjalo yazi bhuti wami kulezi inyanga nje edlulile khona into engayenza bhuti wami lento engiyayenza ngiyiqhenye kodwa ngangithi ngenza into elungile ngomndeni wami nomyeni wami ukumbona ehleli kanje ekhaya ngiyazi ukuthi ngeke kufike kahle kuyena kodwa ngazama nami ukuthi umyeni mangene emsebenzini la ngisebenzela khona kodwa ke yebo wayiletha iCV kodwa kangenanga indlela elungile kwakufanele ukuthi ngilale nomphathi ukuze umkhwena amangene wena isiphi izathu esenza ukuthi uze udecide ngokuthi ke uze uyocansini nomphathi wakho Butami njengoba ngikutshela ukuthi umkhwena wami engasebenzi esehlala isikhathi eside nje engasebenza izinto engaqhubeki nasendleni ziningi izinto nami engiyibhatalayo uningi ngiyadonseka ngapha nangapha nanokuthi ke nje nomphathi ke naye ngahlala phansi ngaxoxa nomphathi ngathi isimo asikho right umyeni wami ekhaya akasebenzi
yabazi-ke abantu besilisa ngithi uzokwenza into ngendlela ekuyiyona. Yeah. Wavele wangifuna embhedeni. Mase kufuna embhedeni wagcine enze kanjani? Walenza iqiniso umphathi. Yebo walenza. Oh, uyasebenza ke manje futhi. Kuhle usebenza kamnandi umyeni wami. Kuhle nje kumnandi ekhaya. Ya imali yangena nje sibambisene kahle. Manje inkinga umphathi usefuna njalo. Ufuna ini? Ngimnike njalo. Ubumina njalo ngifuna embedeni njalo. Yonke lento yenzeka kuphi yonke lento le? Umzwane nje emqala nikani sugar. Mangenza ama night shift nje uyangibiza ngidonzela eceleni sihambe soyithola. Nasemini nje office seyithola. Kuningi nje sengiyinto yakhe nje mina. Angazi nokuthi umkhwena mangasayizwe lento uthi ngempela ngenze njani ngathini. Kodwa mina ayikho into ngathini yebo ku wrong kodwa ngangisiza umyeni wami. Nengane zami ekhaya. Nishadile nomfowethu noma? Usalobolile, yeah, usalobolile uvelile ekhaya lobola nje. Sekusho lezo zinto ezincane ukuthi nje umsebenzeki. Busungabona. Ngalenza ke iqiniso nami ngazamela umyeni wami. Yeah. Namhlanje ngilalwa iboss yami. Mhlawumbe nje yipi imithwalo wawusuyithwele kangako eyenza ngempela ukuthi nawe ugcine usuthatha izinqumo kanjeni? Imithwalo nje awuyibali nje imithwalo. Ingane. Yeah. Thina sayifundisa sinomyeni wami ukuthi sikhulele emakhaya. Asifundanga ezikoleni ezilungile right, asifunda nje ezikoleni sasifisa nathi ukuthi izingane zethu zifunde ezikoleni right. Amanzi ugesi siyangiyakhokhela, ngithenga ukudla, ngithenga ngisho umyeni wami impahla zokugqoka. Imoto yonke into nje kwasekubheke mina. Nami ngangidinga ukuthi ngikwazi ukuthi phela ngilekelele. Nami ngiyakudinga ukulekelelwa, ngiyakudinga nami ukuzizwa ngumuntu wesifazane. Nginakekele umyeni wami. Ngase ngithi angenze lento lena. So nje endlini mfethu weyibo ukhululeka kanjani mfethu? Endlini ngempela khona kodwa ukukhululeka kodwa after yonke le yanto leyana. Bhuti wami angifuqama ngalento yangidla mihla namalanga. Yeah. Kodwa ngiyazama ukuthi ngingayinaki ngingayifaka engqondweni kodwa ungangayifaka kanjani into engqondweni ekubeni umuntu njalo uyagibela. Yazi umyeni mangithinta nje ekhaya kuba naleyo nto nje khona ngalelo suku ekade ngigingqile nomyeni nami futhi nawe waphinda sengiyinto engingayazi nani. Akasola ayisoli ngisho ukusola nje inkunzi. Uze hayi ngathi khona phade okade ushuka khona. Angazi ngiyacabanga ukuthi umyeni nami ngithemba kakhulu. Yeah. Nanokuthi vele ke bengeke ngimchithele ukuthi nje ilento nje bhuti engiyenzile mina. Lo mntshontsho nje. Angazi ukuthi manje umphathi umtshela ukuthi cha mfethu phela asiyekeni uthini yena. Sodlana ekhaya bhuti. Phela uma ukuthi umphathi nje bethi asiqhubeke mina bese ngithi angifuni uthini uzovela athi phela umkhweni nami avela yeke umsebenzi. Yeah. Ngeke ngize ngikwazi. Awukazi umtshele ukuthi yeke lento. Ya kwangifikela uthi ngimtshele. Ngaphinde ngamtshela ke. Kwangifikela yebo ngase ngiyamtshela. Akayizwa kahle lento. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe wathola unayo unkosikazi umphathi. Unami unkosikazi umphathi. And unkosikazi wakho uyafika ngisho emsebenzini wethu. Kubhlungu lokho kumina. Ngiye ngithithize nje ngitshela ukuthi mhlambe khona into ayibonayo unkosikazi ukuthi mhlambe ngiyenza nomyeni wakhe. Kunzima bhuti wami. Mayini ngiphenduka impela la ematafuleni eoffice phenduka impela nje. Sengiyinto yakhe nje. Yabona nje kahle sesiyathandana sinomphathi. Kodwa manje ngathini akaze ayinto ayicacisa ukuthi kahle kwenzakalani kusawumlalo noma usefuna into yangempela kodwa nje ngiyinto yakhe.
bafowethu hayi kunzima bafowethu kodwa ke asiliqala uhambo nawo sisi mfowethu simlekelele ngoba udaba olunzima kakhulu lolu ngesiqale mhlawumbe sohlela nosisi usuku esizokwazi ukuthi siyovashela ngaso umuntu wakwakhe bese ke emva kwalapho so bese mhlawumbe sesisuka sesiya ku manager mina sibathole kahle offer nini konje umsebenzini sijwayele uku-offer ndawonye yebo ngalokho suku ngolesithathu buda oh yebo kodwa kunjalo ulobo lesithathu nje si-offer ndawonye sinomnyeni wami yebo ayihlele mhlawumbe indawo uzolesithathu kanjalo sokwazi ukuthi ke simvashele ayasazi hayi indlela esihambileyo bafowethu this is another day njengoba kuthembisile nje ukuthi ke usuku solihlela bese ke emva kwalapho siyahlasela siyakhona ngoba uhambo vele besiqalile kumele siqhubeke siluze liphele njengamanje siyongena la kuboka kwanakhujana kwakho usisi sokwazi sixoxe yonke into sikhulume nayo yazi ke na ukuthi somlevelela nje kanjani then ke sobe sisibona ukuthi esinye step sisisa kuphi kodwa emva kwalapho khumbuza ukuthi ungakhohlwa mfethu ukuvota 052 Satma 19 kule number 32436 ngicela sengaphakathi sisiwami njani nje igwababsti sikhuluma ngomyeni la keeping inkomo akekho umuntu ongavunywa ukudlela umfazi angazi ngotholana endlini ngoba ngiyamazi umyeni nami unjani ngiyasaba butwana cela siyekhona bafowethu siyolungisa yonke into hayi akusho yathala uyathala isona sethu sono sethu mana sisi ngena ngena eso mana sisi usitshengise lapho sobe sibona usale ngala hey qhawe hamba kanjani hamba kanjani qhawe lakithi ya ungathuki qhawe ungathuki mfowethu ya alukho lungu uzusini manje hayi into encane qhawe la isikhona umsebenzi siwenzayo qhawe lakithi hambe nje sibuza abantu ukuthi baphila impiloni lapho bahlala khona yabo siprofile nje kahlahle indawo zonke indawo yabo so ungathuki qhawe lakithi nawe singathanda ukuthi siprofile kodwa ukuprofile kwethu sambe sibanikeza abantu 200 rand for ukuthi sikubuze imibuzo ukuthi kunjani lapho hlala khona yabo nje into enjalo nje kahle impilo yomuntu yabo naku 200 baba so that mhlawumbe uzobona ukuthi sikhuluma iqiniso senze content yabo siyabonga kakhulu baba yabo angithi yabona nje ukuthi sikubuza nje imibuzo so iyona into esiyenzayo le yabo because umsebenzi uvela kumabona kude yabo siyakubuza nje umbuzo bese singinezwe ukuthi 200 rand baba ninjani kodwa siyaphila yami igama lami uSiphiwe ngokaNtombela ngisuka kona ke umbukiso lapha na ku YouTube lapha bizwa ngithiwa iKingso TV babu bani uSimiso kaGumbi Wagumbi yes Gumbi omkhulu siyabonga ukuhlangana nawe ndoda yamadoda so ungathuki nje abafowethu laba sobe ngibhezela ngoba isihamba kahlahle zonke indawo ningakhulu indawo esihambayo so manje basoye benzela ukuqapha yabo cause ezinye indawo yabo nje la angikaze ngifike la kodwa ngisengifikile njengamanje yabo so qhawela kithi ufike nini mhlawumbe la ukuhlala la ukuhlala nezinyangana nje sinenyangana impela zezingatheni udabo kunendawo suka eNdwedwe eNdwedwe ila sisuka khona so ngifuna ukuthola nje la ukuthi ufika la ngesimo sani la njengoba usuhlala la manje
mfethu umuntu ulanga ngenxa yamatoho. Yeah. Ubamba amatoho. Yeah. Ngoba ekhaya moyindoda fanele uphumuze zami yabona. Yeah. So ngizela nje ngamatoho. Yeah. La umuntu ke cashe khona la. So umsebenzi askizi uthole nini umsebenzi la? Ngithole lezi inyanga nedlulile. Oh yeah. Ngithole lezi inyanga nedlulile. Yeah. Emva kwesikhathi eside kodwa. Yeah. Emva kwesikhathi eside kunjani? Impilo iyathi ukubheka phansi. Kuyathi ukubheka phansi impilo. Izinto zingahambi kahle. Kona bengeke ngasebenza before impilo ya right kwaya ngokuya kwasinda yabo. Ngaba indoda ezenyezayo ngokuthi hlele ekhaya akukho kungenayo uyabona nabantwana bengibhekile so umuntu ke wagcina ewutholile umsebenzi ubonga bani nje for sure amadlozi ahamba phambili impela ngiyabonga kakhulu abakithi abalele kodwa kakhulu umuntu owangicebisa nje iyona inkoduso yami ukuthi ngikwazi ukuthi thumela iCV la esebenzela khona then kwase kuba nami la ngibheka uyabona la ngibheka ukuthi ngikwazi ukuthi ngisebenze usho ukuthi umama uncoma kakhulu ukuthola umsebenzi wangigqugquzela kakhulu ukuthi ngiyiphose iCV yami emsebenzini so ngifisa ukuthola lapha ukuthi emsebenzini bona bakuphethe kanjani ususebenza phela nomama uyabona nje into kanjalo baya mhlawumbe niyaziwa futhi bayakwazi yabo emsebenzini phileka kukahle nje yonke into ikahle yasebenzeka ngaze kube khona igxakaxaka nani kuyasebenzeka uyabona umuntu sethe ukukhuphuka nezinga kancane kuyasebenzeka nje ngoba umuntu isikhathi bese sibi kakhulu uyabona so mase kukhona ungenayo nasemsebenzini kheleza umoya okuphila akukho ukukhala umama lona kukhona kodwa mhlawumbe senenza naye khona bayigama lakhe mhlawumbe uhlengiwe uzalwa lapha kwaMponambi awusuka so sibambisene nje impela naye ngoba sengangavela ekhaya njengoba ngithi ingoduso ubaba uqotho indoda fanele izame so ngase ngizamile ke akwazi ukuthi qoqa ngahambisa esibayeni somnumzane savela so sekushoda lapha nalapha nje umuntu wabanjwa yona kamatoho kuphela kwamatoho qhawe la hayi ngiyakuzwa qhawe la ke so la kahle nje kunolunye mhlawumbe udaba bengithi mhlawumbe ngifuna silibhunge kancane yabo unodaba lapha bengifuna silibhunge kancane qhawe la kithi ngiyaxolisa nje mhlawumbe ukuthi ke ube umuntu othwebulekayo wenza kahle impela bengithi ufaka yona imali ephaketheni noma ungayifaka ephaketheni ngoba vele sekungeyakho yabo sekungeyakho qhawe la kithi mfowethu awumlandeli mfowethu mina ukuze cha uzoba umuntu ophuzayo yabo sibe sikhulumela kanje ubuphuza yabo uyawushava neminate ushaye mhlawumbe amaglasi angakanani nje mhlawumbe wona ngophuza kuba so kuba yebo mama hayi mama kanti manje ubona neminate waqhamuka namakhamera manje mama uyena ngahlahlo osibhalele qhawe happy new year awubakithi uyena ngahlahlo osibhalele washo ukuthi ufuna nje sikushaye ngethara yabo just nje kube isurprise ukuthi ufisa son nakunjela nje impilo yenu yabo ukuthi bekunjani nje njani nihlala ndawonye kanjani yabo sinqanda mathe sakho bakithi uyabona manje sesizokuveza manje la komabona kude bakithi hey mama bazobona manje ukuthi uthathiwe uyakulindeleke lokho qhawayi ungadini kungani kodwa ke why
Yeah. Hayi ngethukile phela manje mbona nazi igora manje saboni kahle. Yeah. Hayi khuleka cha. Kodwa ke ngaphambi kokuba qhawe ke sikhulume konke cha. Umama bekunenye into futhi ke ejulile abefisa ukuthi akuvezele yona. Yeah. Mhlawumbe ke mama ungakwazi mhlawumbe ke unakhuyana yo noma ningayeka nje ukuthandana awubaki shame because vele niyathintana even endlini yabo so umama bekunodaba lapho kulelo serious so befisa ukuthi akufakele lona yabo mhlawumbe ke mama ungamndlalela nje umfowethu ubhuti omdala ukuthi isimo sethu njengamanje sikuphi nendawo esikwenze kwazi usibhiza lapha. Sana sami ngibize abantu nje ubabona bephambi kwakho ukuthi bangisize uyazi nawe umnyana msuka kude nawe ngithi bekunzima kanjani ungasebenzi bengikhona ngikunakele nangumndeni uyabo bekungangiphathi kahle ukuhlala kwakhe ekhaya ngiyakuthanda ngendlela esimanga nawe bengifuna ukubona uyindoda enakele ekhaya ngoba ngiyazi ukwenza na before yabo kodwa myeni wami njengoba usebenza myeni wami kube kufanele ukuthi ngilale nomphathi ukuze wena uthole umsebenzi. Yonto ezongitshela yona yonto ngilethele labantu le. Bengenza into elungile. Baba ubusibona isimo ekhaya nami bengidonsa kanzima ngapha nangapha. Yonto engidlala. Abantwana. Yonto engidlala mina. Yonto engidlala. Wehlisa umoya. Ngiyacela. Bengenza into elungile njengomama ekhaya. Cha angisezwa lutho ke manje indlebe zami seyivalekile. Angisezwa lutho ukuthi into engidlayo mina ngidla ukuthi kahle ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Iyona indlela yokwakha umuzi. Mina ngiyaxolisa. Iyonto ayisukela kaMbonambi. Iyona indlela yokwakha umuzi wakogumbi. Kwangekuhle ukuthi uhlale ekhaya kanjeya. Nami ngidinga umuntu ozongilekelela. Wabona singcono akupheleli lapho. Ngcono ufaka indoda akupheli lapho futhi myeni wami. Umphathi uselokho engifuna njalo. Ngenza isilima. Lo ngithi ngiphethwe kahle emsebenzini ngenza isilima nobabili. Mina impatha. Cha njalo baba. Mina impatha. Cha njalo. Kanti ngithethe ngimxoxa nomngami ngithethe mfethu ngimxoxa nomngami wona masimbo owalethela lama camera la Ngiyehlisa umoya baba sikhulume kahle. Cha uphansi umoya wami Njoku kanjena baba. Cha uphansi umoya wami. Lokhu ngaba nawo ukaze ube isilwane esinjeni. Cha ngijwayela kabi ingane zethu zidla lo doti ongidlisa wona. Yona lo doti lo ngidlisa wona. Ngidlisa udoti wenye indoda. Akubaba kunjani? Cha ngidedele mfethu. Dedele. Sele wehlisa umoya sikhuluma. Ingalunga lento si happy nasekhaya. Yini ezolunga? Si happy kanjani nje ungidlisa udoti? Ngidlisa amanyala. Kanti kuphi ukubekezela baba ngoba phela. Ubekezelela amanyala.
Bekezela amanyana. Ngizokubuka kanjani mina lo dodo ongidisa wona? Ngiyaqola. Manje iyakujabulisa yonke lento enzayo. Cha baba ayikho into engijabulisayo. Wona imaphi lamasimba la olale nawo? Khuluma sisi. Ah ilo wakubiza. Uza naye lapha e-office ngikhuluma naye. Ngithola ama overtime nje ngenxa lo dodo eniwenzayo. Wayifaka uDCV baba. CV yamanyala. CV yamanyala. Mfethu ongiyeke, mfethu ongiyeke. Uyobona. Ongiyeke, mfethu ongiyeke. Ongiyeke. Angiyeke. Ngeke mfethu, ngeke mfethu, ngeke. Ngeke mfethu. Ngitedele. Mana mfethu ngidedele mfethu. Ngidedele qhawe. Wona doti lo silisa wona la ekhaya. Uyajabula ke manje nale igora zakho sofike nazo. Angikaze ngibone unje. Laba bona banikeni ke nje bayibela. Benza umsebenzi wawo bakuthi nathi sibe right ngisebenzi wethu sumo. Wona lo msebenzi ke wena ke wawuthole kanjani vele? Baba ngicela singayilapha. Cha mfethu. Athi vele Wena siqashe ukuqhawe. Sifaka qhawe la kithi. Yabo le njalo. Ngithi uyazi indlela yakhona. Uyazi indlela yakhona. Cha khuluma phela ngithi udla ukudla kwami. Manje uthi indlela ufuna ukuba kanjani siyaphi? Uthini indlela uthini? Umathi indlela ngiyayazi. Cha phela fanele umsekhuluma lo doti lo niwenzayo. Baba sike isidingo singayilungisa. Asike isidingo suthi ujabulile wena kumbejembeje. Cha baba ngijabulile. Ngiyacela. Cha asambeni siye khona, asambeni siye khona. Shela umsebenzi sobabili soxosha. Uzofika umenzeni umphathi? Oh mina ngiqhubeke ngidle lamasimba engiwadlayo. Ngiqhubeke ngidle amasimba la engiwadlayo mina. Wehlisa umoya bandla. Yazo Cabanga ngomsebenzi. bathini kini? Bathini kini? Uqhubeka ube umkami, ngiqhubeke ngiqedele inkomo. Akekho kumelazi. Ngalamanyala la owenzayo. Akekho kumelazi baba. Ngiyacela bandla. Cha uphendula ngibuza ukuthi wena uthole kanjani umsebenzi? Wena ke uthole kanjani? Baba into engayisho ngazama nami njengomama. Wenza wona lamanyala. Bangaphi ke osulale nabo ke? Bangaphi usulale nabo lapha eSpanini? Awungengisilima wena. Asambeni siye kuyena. Sike isidingo kodwa. Asambeni sekuyena, asikho isidingo sakho kuwena, kumina sikhona asambeni sekuyena. Ngake ngidedele ngiyongena endlini yami. Ngake ngidedele ngiyongena endlini yami. Ngani ngidedele. Lalela. Ngidedele bafethu, ngicela ngidedele. Ngidedele mfethu. Hayi beka phansi umoya kabi yami, beka phansi umoya. Ngidedele mfethu, ngidedele. Uzolunga qhawe la kithi. Beka phansi Cha umoya. ngifuna siyokhuluma nalomuntu lo okuyena owenza lamasimba lawo. Yeah. Ngifuna siyokhuluma nalomuntu owenza lamasimba lawo. Asale sesingayiqhawe ngoba kuzophela kuchitheke kwamsebenzi lo. Anginandaba nomsebenzi manje mina. Yeah. Ngizowadla wena kuthiwa wena ke. Yeah. Umfazi wakhe enzela amasimba lamanyala ayenzile. Yeah. Ungaqhubeka udla iplate lalo manyala la. Hey bafethu ngeke senze uhlelo. Hayi sohamba qhawe, sohamba qhawe. Ngidedele mfethu. Sohamba qhawe. Ngidedele mfethu, ngidedele. Awumyeke qhawe la kithi. Ngidedele. Hey bafethu yo. Angijwayela kahle. Ngijwayela kahle. Hayi ngijwayela kahle.
ngijwayela kahle. Ngane zakwethu ngizona ethulela nangusisi odayisa ama-iPhone uThasi iPhone Company. Kanti ingane zakwethu udayisa nje ama-iPhone. iPhone umeyidayisela yona iphuma nama-earphone ne-charger. Kanti-ke amanani aphansi ngabe isesebenzile, ngabe i-brand new, uyayikhiqiza usisi wabantu akadlali ney'ngane. Kanti-ke ungakwazi ukuthi umthinte enambeni yakhe ethi-ke 0726684 kanti udeliver nanoma yikuphi nendawo njengoba wabona nje amaphasela la uzowabona nje amaphasela akhombisa ngempela ukuthi-ke uwahambisa via oPep no via ke lezi ezinye ke ukudeliver ngakhona. Ngicela nimthinte nimsupport. We arrive alive. Njengamanje supervisors njengamanje sila kwameneja kwamphathi, so asambe qhawe qhawula kithi esizobona qha ukuthi qoqo awumphathi njani? Ya awungena zwede qhawe. Ya ninjani kodwa sikhulu ya esikuhlasela nemithwebulo la. Kwenze njani? Hayi into nje encane baba esifisa ukuzokhuluma nawe ngayo, sokubuza nje ngempilo yenhlalo nje la endaweni. Cha madoda nisho ukuthi phela ngeke ningazisi ukuthi niyeza sengibona ngoba sekutheleka imoto nje emzini wami. Oh cha, manje suke sangakuthola ngoba kade sikuzama ukufonela. Ngizwa kahle. Yeah, so besifisa nje mhlawumbe ukuthola nje kancane kubaba lapho ukuthi ngoba sihambe siprofile indawo nje sibasho ukuthi abantu bangoba badabuka kubafika nendaweni lapho ahlala khona. Yebo. Bese umuntu usemnikeza 200 rand nako. Ngalokho nje. Yabona nje ukuthi suyihlomulele nje ngo2 nako. Soholile nje. Awu. Siyabongela. Yebo. Thina bawugathini. So ubaba ubani okwabani ubaba? Ngosithembiso, ngoWandlovu. Oh awugatsheni awubuya beNyathi. Yebo. Uya beNyathi wafika nini la njengoba nje wakhe kanje wakhe kahle baba. Ngiyabonga ndoda amadoda hayi. Sekunesikhathi nokho. Yeah. Kodwa ke nje kuba la kule ndawo ke ngibe khona ngo1982. Yeah, sekuneminyaka impela. Yeah. Kodwa ke noma nami ngafika ke nje ngisewumncane, ngisewumfana nje. Yeah. So baba uyasebenza ubaba? Ngiyasebenza. Yeah. So emsebenzini nje kunesikhundla noma uyawunaso umuntu nje. Hayi ngiyasebenza ndoda amadoda. Yeah. Nginesikhundla futhi. Yeah. Yeah, isikhundla sakho si-based kaka entweni kanjani? No, kunenkampani engiyisebenzelayo. Yeah. Ngiphethe abantu. Yeah. Yini imbuzo engaka? Njengo u200 lona baba, imbuzo kalo wa200 loya. Bese kunezele wona. Yeah, yibona nje yonke lesilawulayo. Yabo. So ngifisa ukuthola lapho ukuthi uyamazi uphindile. Phindile. Yeah. Mambonambi. Phindile Mbonambi. Yeah, ngamazi. Oh yeah. Ngoba into yethu nje incinga kuyena. Okay, kuza nazo ngizwa. Yeah, ugcinile mhlawumbe nje ukuthi
ukuba naye mhlawumbe nje mhlawumbe singabuza nje mhlawumbe ukuthi ukwazana kwakhe naye mhlawumbe kanjani. Anivale nomsindweni nalapho kunento ekokozayo lapho. Ngicela ungiphindela ndoda. Ukwazana nje naye mhlawumbe kukanjani. Umntwana wafika emsebenzini wafaka iCV. Yeah. Njengendlala yenza kuba khona ke isikhathi ke sokuthi ke siwahlola ama CV ukuthi lo muntu angamelana yini nenkampani. Yeah. Hayi ngabona ukuthi ke iyangigculisa. Yeah. Ya ngase ngizama ke ithuba lokuthi ke ngimthinte ukuthi ke azokwenza interview. Yeah. Wayipass interview waqala wasebenza ke. Naw phela ngiyizokuthiwa khona izinto ezikhona lapha nenkampani kuthiwa mhlawumbe abantu bangenisa mhlawumbe nge-CV yoboya ukwenzi lokho. CV yoboya kanjani? Kuthiwa ngazi mina mhlawumbe niyocansini ukuze mhlawumbe umuntu amqaqashe. Hoye. Ndoda amadoda uyabona? Awukazi ukwenza. Ngihlonipheke kabi. Yeah. Ngihlonipheke kabi. Yeah. Uma umuntu efika usuyexakekile. Usuyexakekile. Awathanda lawo mazwi. Yebo. Kusho ukuthi phela ke makunjalo ukuthi singafuna into yoboya kusho ukuthi ke bonke abantu ngamele ke sithi ke abaveza into yoboya baqashwe bathola umsebenzi. Cha umntwana ke kwakukumlungela ukuthi awuthole umsebenzi wasebenza futhi ke nje namanje usebenza kahle. Yeah. Yeah, ngiyeza kuthiwa usesebenza nomyeni wakhe khona lapha. Hayibo uyazazi bo. Ngiyazazi phela mina phela angithi phela kade nabo lo ngibavashela boye endaweni yabo. Nenkampani eziningi sengivashelile. Yeah. Hayi, uyasebenza nomyeni wakhe. Yeah. Naye wafaka iCV. Umyeni wakhe wayifaka iCV kodwa ke wakhulunyelwa uyena. Oh, yeah. Wamkhulumela ndlelani? Njengomntwana nami ke engambona ukuthi uthembekile. Ngamzamela kumsebenzi. Ngase ngithi wathi mekhala ethuthwele kanzima ekhaya ebala nje ama bills yonke into. Hayi ke ngase ke ngithi hayi ke kulungile ngamletha kumkhwena wakhe. Ayikho ke inkinga. Ngamzamela kuyasebenza ke nayo indoda futhi hayi insizwe isebenza kahle kakhulu. Hawu awumlando babone midnight. So ubaba nje mhlawumbe ama overtime mhlawumbe usebenza kanjani ngawo? Abantu banikeza mhlawumbe makunjani kanjani? Ama overtime emsebenzini? Ikakhulukazi wonke umuntu unelungelo lokuthola i-overtime. Yeah. Kodwa futhi nanko kunemidnight, lesi sikhuluma ngawo. Yeah. Oh. Hayi ngiyakuzwa. So into yeah. Njalo. Cha nithi ngihlale eduze kwakhe. Hayi cha uhlala lapha phansi. Ngifuna ukuxoxa naye. Yeah. Ngifuna ukuxoxa naye. Yeah. Ngempela kwenzela. Kwenzeka yonke into eyenzakalayo ngamanje. Cha ngifuna ukuxoxa naye. Ngifuna ukuhlala eduze kwakhe kuphela. Yeah. Ngifuna ukuxoxa naye. Qhawe isona isigameko lesi. Iyona into esizelela ekhale. Ngisilimi. Angixhaphaza. Ngisilimi ngixhaphaza. Khuluma phela, khuluma. Ngithi intombi yakho le. Uthe kumina nihlola izindawo nabantu. Yeah. Manje angisayazi ke lento eyenzakalayo. Yes, angithi isigameko siyayisingenela sona. Iso indaba ingenela yona igcina lokhu flow yabo. Lalela. Yeah. So usisi lo befisa ukugonyuluka ekutshele kahle iqiniso lonke ukuthi uyafisa ukuthi ke le ndlela okwenzeka ngayo phakathi kwenu ngoba ngiyacabanga ukuthi awukho surprised ngokubabona bekanjena so shoot story ngempela siyahlanga Nangibambezela bafethu. Akakhuluma.
akakhuluma udaba lakhe ngizwa. Ya siswami. Umchazele ubaba mfethu. Awumchazele ubaba mfethu. Ubungaphi? Cha, ubungaphi? Awumchazele ubaba mfethu. Baba, usisi kanje usibhalelile wasitshela ukuthi cha kunesimo esakanje esikanje sakwehlela yabo. Ngiyacabanga ukuthi njengoba umbona nje na ukuthi udabisa kanjeni usesimene esikanjena baba yabo. So thina kahle kahle ebesokufisa ukuthi ubaba sikucece simcele kukhona ukuthi ke engathi inyawo engayihlehlisa kancane kulento ekade elokho eqhubeka yenza. Uyazi ngiyaxakeka ngoba phela wathi ufuna umsebenzi. Wafaka iCV ufuna umsebenzi. Yeah. Ngabona ukuthi ke awungaba right for lo umsebenzi. Yeah. Wayenza interview waphasa awuthola umsebenzi. Yeah. Ongale kwaloko kangikwazi ke manje. Manje lokho wasembhedeni ukuthi wawuthola ngesimo sombhedo umsebenzi awukwazi. Ngiyazi ke leyo nto. Awuyazi kanjani? Wanga. Hawu. Wawuthola empedeni umsebenzi wena. Awufanga iCV. Uba isilima lana. Hlenge uba isilima la. Usukhohle umnyaka mngaka ubusy nami ama night shift wonke. Hlenge uba isilima lana. Hlenge uba isilima. Uba isilima la. Uba isilima la. Kanti indoda enjani noma ngizothi umphathi onjani? Khawa. Yeah. Into engingayisho. Yeah. Kumele uma ngabe ube nenkinga. Yeah. Eze mina lo mntwana azongitshela. Yeah. Uyabuka manje Inkinga kanjani? Uma uthi akasagculisekile phela ngomsebenzi, akade uyafuna. Umsebenzi kanjani baba ukuthi umfune ekamereni njalo? Ngaphela ikhona sichazale khona lokho. Ndoda madoda yazi ukuthi akumeke ngibeke kanje lento. Yeah. Ngoba manje Mbambe ndoda manje. Hayi. Ibeke baba. okay. Ngoba ngiyabona manje angifuni lento iziphazamise umndeni wami. Yeah. Kanti ikhaya lokuthula le. Cha uphi umfazi wakho? Ikhala lokuthula amanyala, ikhala lokuthula amasimba. Lalela la wena. Cha uphi umfazi wakho? Uphi umfazi wakho? Uthi wena uhamba ungene ezibayeni zamadoda. Lalela la ngicela uthule. Uboqala ke wena ubona lo mkakho lo ukuthi uinnocent right. Ngicela uthule. Cha ngithola amasimba nababili vele. Lalela. Lengane le uyibone lihleli isithuli sisiaram lapha ya. Emsebenzini ndoda amadoda uyazi ukuthi ke siyancokola ngoba akekho umuntu obani kanjani. Okay, ngiyiboss ngiphethe kodwa mina ngenza isiqiniseko sokuthi abasebenzi bami baba flexible emsebenzini. Uyayizwa leyo nto? Lo mntwana ngam offerishe ngomsebenzi wasebenza futhi ngambona ukuthi nemali kufanele ngimkhuphulele nemali. Okay, into eyenziwa abantu besifazane njengoba kade kuyinyanga yabo le laba bayafika thina bakhuluma izinto ezisithinta imizwa. Yeah. Hayi ngoba ngamhloniphi. Yeah. Ungathi nje akunjele wena khawu uma ngicela uthule. Uma ezoqhamuka umuntu wesifazane uthi kodwa ke hey yangathi uphethe lapho uphethe. Yayizwa leyo nto. Manje wena ubuthi usothinike lapho umuntu usayime sezokubuza ukuthi uthi ke hayibo ukukazi unkosikazi wakho uyamupha yini? Hey eyami indoda nje hey isikusiza. Awuthola umsebenzi. Okusho ukuthi wena uthi ishoba wamphenya ngoba kusukelile. Wamphenya ishoba wena. Ndoda madoda. Yeah. Angena umuntu womsindo. Wamphenya inishoba uyena umuntu omsindo wamphenya inishoba. Cha mfowethu. Khuluma iqiniso nje ngamphenya ishoba. Wamphenya ngasiphi izathu? Wamphenya ngasiphi izathu? Ndoda madoda abantu besifazane. Yeah. Bayathanda ukuthi ngazi ngichaza ngithinde noma ngathi bayasijuza thina abantu besilisa. Sisi wena wasukela ubaba kanti. Kangaka ungisongela ukuthi mangalali nawe uzongixoxa emsebenzini. Namhlanje usuthini? Uyindoda enjani kanti? Angikwazi ke lo. Awukwazi kanjani? Awukwazi kanjani? Awuthi ifoni yakho sisi, awuthi ifoni yakho ama conversation lapha nikhuluma nayo ubaba lo akutshela ukuthi yena ufuna ukuthi nenze kanjani. Lapha khona uzosisi. Wayijwayele ukuthi nje angidelete zonke izinto. So ngangenza nje njalo. Wow, kanti sisi manje edelete yonke into ifoni wayibambela ifoni kanti. Cha phela nje mama ukuthi sikhulumile sisendlini wayijwayele ukuthi nje mase ngisemsebenzini ngakusasa uthi angidelete yonke into.
ngangazi mina ukuthi iyo Asho ukuthi uyabona ukuthi ayinabufakazi ke lento lena sisi wami. Ngimsizile xakekile. Hayi. Manje usezokhuluma into enjenganale. Wasebenza ekhala ngokuthi amabhila bla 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 emsebenzini indoda yakhe ayisebenzi. Iminyaka lokho ngisongela. Namhlanje uzongiphika nje. Hayi bafutha hayi. Ngichithela umuzi wena. Cha wena ngijwayela kabi. Wena amasimba nje nobabili ngijwayela amasimba nobabili. Ngijwayela amasimba umbuzo. Yini umjabela yona? Manje baba kuzokwenza kanjani? Lo ngesilima la ungenza ama-overtime la ungesilima uyangixhaphaza. Udla umkami ngala. Nangu umuntu bekumele abube neqiniso. Bemele abuzile Iqiniso lani wenza mina isilimo. Iqiniso lani ngifuna isilimo. Nangu umuntu. Yeah. Bemele abuzile kumina bengamphoqi mina. Uma kuthi usenonembeza ngendaba yendoda yakhe sihlale phansi. Ake ngikhuluma nawe ngithi mina ngisayifuni lento engiyenzayo uthi wena uzongixoxa. Phansi amanyala. Hlala phansi amanyala. Usisi ubekutshela nje usisi ukuthi akasayithandi lento lena qhawe why kangaqhawuleke silento lena lokhu yenza. Baba Bengimkhumula yini ingozi ngaphansi. Uma Angibuze lo bengimkhumula yini ingozi ngaphansi bese shoyo. sisi ubekhumula yini? Khuluma isikhathi sinaso. cha bengangikhumuli yonke into besiyenza kahle ngoba into Oh benyenza kahle. Ngiyekeni bafethu, ngiyekeni bafethu, ngiyekeni. Ngiyekeni bafethu, ngiyekeni. Ngiyekeni bafethu. Lalela lapha. Yeah. Ukube naye Yeah. ubekade engakhali ngokuthi akagculiseki umuntu wakhe. Yeah. Yebo ngonile. Yeah. Leyo ayivumelekile uthi umphathi kodwa wenze into engalungile. Yeah. Into enjenganale kodwa naye ubeba nazi indlela zokuthi ayinyakazise imizwa yami. Ngoba kube bengayifuni leyo nto bengibela abuya ngitshela nje straight away ukuthi hayi angiyifuni leyo nto leyo oyenza mina. Mina ngibazamela isingo nendoda yakhe. Khuluma nje ayikho into abangenaba bafake ingane zabo ezikoleni babuyisela ingane zabo ezikoleni zabelungu. Ngizamela isinkwa ngesibaya sika baba. Ngizamela isinkwa ngesibaya sika baba. Afuna khona nawe. Laba nje into ekhona lapha bayazifihla izinto ngoba bathemba ukuthi bazohamba bayotshela intatheli bese zokhuluma nathi thina amadoda njalo sibukeleka phansi. ubona isimo sami ukuthi vele ngixakekile buka manje uzongenzani Cha uphi umngakho katsheni uphi umngakho uyawazi lo dodo wenzayo. Uyawazi umama wakho lento yenzayo baba. Wena ngamtshela unkosikazi wakho manginento wenzayo. Cha baba sikhuluma nawe baba la sikhuluma nawe baba ukuthi umuntu wakho unkosikazi wakho uyakwazi lokho kwenzayo. Ndoda amadoda indoda iyaganga. Indoda iyabona akukuhle akukho right engikwenzile. Yeah. Kodwa nje indoda ke iyabamba indoda. Yabamba. Baba ufazi babani. Baba ufazi babani. Lapho ngaba nephutha kodwa naye wekhombisa impawu zokuthi uyangithanda. awe ma Manje ke baba ke isixazululo because siyafisa ukuthi kube nesixazululo la usisi uzomyeka yini usisi uzoyeka lento yenzayo. Ndoda amadoda lokho sekwenzekile nje ngicela ukuthi niyifihle lento. Yiphi leyo nto leyo? Lento njengoba sigcwele namakhamera yonke lento. Ufika amanyala. Ufika amanyala mina ngiwa nje nesilima lapha emsebenzini. Wena ubhizi nomkami. Wehlisa umoya. Yehlisa umoya. Wehlisa umoya. Uyazi usuke ninyuso wena. Wehlisa umoya. Uyazi ukuthi usuke ninyuso u. He? Kuthana anini ngenithuba ngifuna ukuxoxa naye kancane. Ndoda amadoda. Hayi. Ungena esibayeni sawokhumbuzo siqhosha libhekile amasimba yini? Nike nithuba ngixoxe naye kancane. Nike nithuba nje ngixoxe naye kancane. Vuthi ngiyaxolisa. Hayi bafuthu. Ani ngiyeni bafethu yini kinga bafethu ngoba phela akunine ndlela umfazi la imina odlela umfazi
Yini inkinga yenu ngempela? Maye lamasimbi uzowalungisa kanjani lamasimbi osuwenzile? Uzolungisa kanjani baba? Khuluma baba. Ingane zami zidla amanyala lapha endlini. Zidla amanyala lapha endlini enobabili. Ngicela ungilalele. Lembuli ingubo lengene liqhoshwa libhekile. Ndoda amadoda. Ngiyazithoba. Ngicela uxolo. Ngicela nje uxolo. Ngonile. Hayi baba ukwazi ukucela uxolo nje ngomlomo ufika wangena esibayeni sika baba wadla. Uzongithetha wena ucela uxolo sekuphelile. Kulungile sokhuluma mfowethu sokhuluma. Hayi akukhulunywa ngaphandle baba lapho. Khuluma lapha. Hayi awukwazi ukutshela lo dodo ongitshelayo. Khulunywa konke la kuphela konke la. Kulungile. Yeah. Angiphile eqhawe lami. Yeah. Akasho ukuthi yena kumele ngenze nje. Yes, kumele enze njani? Khuluma qha. Akhuluma mama kwami. Umuzwani wena. Khuluma qha ukuthi yini mfethu oyifuna kubaba ukuze kuzonke kuzoba right. Ngoba sifuna ukusolve thina kahle yonke into. Uyazi ukuthi ngiphile isinkwa ndoda amadoda. Ungiphisa isinkwa amanyala uDodi. Ingakho ngixolisa ngizithoba kuwena. Hayi ndoda. Ungena esibayeni sendoda wena. Fanele njengoba ungena esibayeni sendoda nje fanele uhambe uyohlawula umuzi wakithi. Kulungile. Ngicela usho umonakalo. Ngizoyilungisa leyo nto angiphikisana nawe ndoda amadoda. Mina angikwazi ukukhuluma nawe. Angikwazi ukukhuluma nawe. Ngibuka uphela uyaphela. Ngikwazi ukukhuluma nawe. Nje ngikwazi ukukhuluma nawe. Sekuyibona abayoqhamuka nendlela okwenza ngayo ukuthi benza kanjani. Kodwa mina ngeke ngisakwazi ukukhuluma ngoba mfethu. Ngicela ukuthi ungenzele kona. Ngicela ungamlimazi Ngingamlimazi intombi yakho. Intombi yakho ngayilimazi intombi yakho. Ngayilimazi intombi yakho. Ngamlimazi. Ngingayilimazi intombi yakho. Uma njengamadoda. Ngingayilimazi intombi yakho. Umngakho. Usulibhekile. Kodwa ngicela ukuthi ungamlimazi. Kwakona ukungijwayela kabi ukuthi ukhuluma lamanyala wakho ngosabhale no4. Mina ngandaba ukuthi kukwakho mina ongibonisanga ukuthi uyindoda. Awungibonisanga nje ukuthi uyindoda. Manje ufuna ngenze njani? Yini ofuna ngenze? Wamanje ngiyazama ukuthi ngizithule kuwena ngenkulu inhlonipho. Ngizama ukuvelisa isithunzi sakho, ngivalisa isithunzi sonkosikazi wakho. Uthi angenze njani? Yela mina. Mawuthi ngizoqhamuka abantu manje ufuna kwenzeka le. Ngiyalobola mina ngala wena uyahla. Ngiyalobola ngala uyahla wena. Uyalotsholela wena. Zonke le nkomo esengiyikhiphile. Esengiyikhiphile kaMbonambi. Asibuye zize ekhaya. Zonke asibuye zize ekhaya. Bese wenzela nonkosikazi wakho. Ngenkonzo yakho. Akudoko eligayelo wena lelo. Akudoko eligayelo wena lelo. So ngicabanga ukuthi ke njengamanje yonke into iphelile manje ngoba besifisa ukuthi sibe nalo ulwazi ukuthi umfowethu achaze yonke into nasisi achaze yonke into nomfowethu achaze yonke into njengamanje bafowethu okwethu ukuthi sizama uxazulula inkinga abantu abasuke bebhekene nazo ngibonile ke isimo esenzakele namhlanje ukuthi besishube kakhulu ngiyacabanga futhi ukuthi ke isimo esinzima kakhulu kodwa ngoba sigcineke sikwazile ukuthi sakhuluma nazo zonke inhlaka njengamanje udaba selusele kubona asazi bazoqhubeka benze njani kodwa ngoba konke kuvelile sakwazi sakhulumisana nabo siyeza nakuwe ufuna usizo ukuthi nje ubekezele baningi abantu abangaphambi kwakho ngakhohle ukuvota SMS 052 SATMA 19 kule number ethi 32436 ngiyabonga kakhulu inkosi ayithela
Bafowethu uma uvota-ke na indlela yokuvota bafowethu ecace kahle bafowethu ezokutshengisa ukuthi-ke yini lento engikhuluma ngayo uma ngikhuluma ngama-capital letter ubhala nje njengoba kubhaliwe kanje it's SMS code 052 SATMA 19 kulithumele kule number ethi 32436 bafowethu ngiyacela SMS ibizwa 150 uvota noma ngaki sibuye nayo le ndondo bafowethu abantu siyabanceda nje soloko siqhubeka nje abantu sibanceda siyabonga.